Ubaba uthwele episode 7. Kusasemfuleni, izintombi zagcwele lapha emfuleni ziqolozele leli bhungu elifikayo. Bafuna ukuzwa wonke umuntu ukuthi kahle kahle lize kubani ngoba nje liconse liswenke liconse thece. Eh, kodadewethu. Ngoba sengizazisile kunini ukuthi ngiphuma lesigodini sakumaphumulo bengifisa ukukhuluma neqiniso leni ngaphambi kokuba ngibeke amagama amabani. Ulubanzi bese vele yanyakaza okuyiqiniso lentombi. Ya mlisa, uyaphila? Ngiyaphila ntokazi. Eh, ngiyawazi umthetho uthi uphimise eqala igama uyena aqinisa. Ngiyathokoza ukwazi. Eh, ikahle kahle lakhona ngihamba ngizishayisa nje ngifisa ukuba ngithole ithuba nanangu uMamkhize. Bebukane bonke oMamkhize manje kwazise phela lesi sigodi sinoMamkhize abaningi izintombi zakaMkhize futhi zinhle zonke. Okay. Uyena muphi uMamkhize ufuna ukubeka amagama kuyena? Enango lo othwele lo ophethe ibhakede eliphuzu eshe ekhomba uZothani ngenduku akayiphethe. Awu Zothani uyamazi lo mlisa? Eh yena sisi angiqali ukumbona ngeke ngahlangana naye ngaphambilini. Hayi ngoba uthi wahlangana naye shuthi udaba lakho naye senoliphetha nobabili. Ngisahamba ke mina. Ngisala ezathi Ngibuye sengiqedile ngoba ngifuna ukuthi zonke izintombi ihambe kusakhanya futhi nelanga lingakashoni. Ngibonge ithuba nkosazana. Ngibonge kakhulu. Ngiyakuhlonipha kulokho. Uthe uyangithanda kanti ungenza inhlekiso dala emphakathini. Uthe uyangithanda. Kungaphansi kwesihlahla uZothani noSandiso bame khona. UZothani uyakhophozela kwazise phela akakwazi ukubuka umuntu wesilisa emehlweni kanti isoka leli uSandiso lokhu ebeka amagama nje. Ah, thobola Themba Mathunzi awukela. Shudula amashudulanyana esinto isisila sayo. Dela yona-ke imihlambi yazanayo. Engathi selya ngomja wendoda bese sikhethe into sothando nkosazana. Ngibala izikhawu. Ngilokhu ngibala ngibeka ngifunga umenqemenqe wamagama. Ngilokhu ngibhala phansi ngithi cha ngeke wathula nje kanjalo umyalezo wami uwutholile. Inkosazana enhle esho ngebala eli-original engayifanisa nenqanda joqonqa phambili kwezobuhle. Wamuhle ntokazi. Ngiyajabula nje ukuthi sengigcine ngitholile ithuba lokukhuluma nawe noma-ke bengingakazi ukuthi eh ngizothola kanjani. Bengihlezi ngizama emveni kokuba mina nawe sibonane ngaphambilini. Eyi wangikhanga kakhulu nkosazana. Nami ngaze ngaduka ngangabe ngisazazi nokuthi ngubani. Cha angifuni ukuthi mhlambe ngikhuluma amabhongo kodwa Engikufisayo lapha mama ukuthi eh hlezi amagama ami ehlaba udlula okhasini e, ehlunga umungu emabeleni efinyelela nhliziyo ntokazi enhle esho ngebala lunqo wamuhle ntokazi uyaphilayo kodwa uzothani esekhophozela esho nje ngokuthula nangomoya ophansi yebo mlisa wamaphumulo ngiyaphila eh ngiyabona Uyilolu hlobo labafana into uma liyifuna liyilandelele kangangoba lifisa ukuyithola. Nami-ke mlisa ngiyafisa engathi ubufike kusanesikhathi kumina. Cha, angisho ukuthi khona lapha esengikhona kodwa engifisayo mlisa ukuthi ngifisa wazi ukuthi mina ngihluke kakhulu. Angiyena umuntu wesifazane lo ongathi uyomthanda nje kube lula kanjalo. Ngiyimvu ehluke kakhulu ezimvini ezimhlophe mina ngikhazimula ngombala omnyama, ngihluke kakhulu. Manje angiboni ukuthi ukhona umuntu wesilisa osawumelana nami ngale ndlela engihluke ngayo. Ngakho-ke mlisa, angazi. Mina ngithi yehlisa amajoko okungenani vele uphose iso lakho ngale vele iso-ke liyakwazi ukuwela umfula ugcwele. Ngalowo mzuzu uzombona umuntu omthandayo mhlawumbe naye oyonginika uthando lwakhe ngoba cha mina inhliziyo yami ayikakulungeli ukungena othandweni ngiqeda kuphuka inhliziyo ngaphuka isibili cha hhayi kanye ngiqeda kuhlukana nethemba lami leminyaka njengoba ngawungaphimiselela lawo magama akho kuwena ngaphambilini siqala ukuhlangana nkosazana mfowethu engingena emlonyeni nkosazana ngicela ungiphe ithuba mfowethu ngiyakucela uzothani encenga nkosazana ngiyakucela Khuluma, khuluma. Uzothanda ehlisa umoya. Ngiyazi kunzima vele ukukholwa ukuthi umuntu uyamthanda uqala nokukhuluma naye ngezindaba zomathandana. Mina-ke kuwena bengingakakutsheni ukuthi ngiyakuthanda kodwa engifisayo ukuthi ngelinye lamalanga mhlambe nami ngike ngibe nembala enhle yoqhakaza ubusika nehlobo phansi kwalawa magceke omaphumulo. Engifisayo Zothanda ukuthi ungiphe ithuba mhlambe nami ngiyobe sengizizwa ukuthi cha amandla asekhona ngiyakuthembisa nodadewethu uyojabula kakhulu ukuba nomalokazana omuhle njengawe futhi noyithobe nje njengawe uphansi kamnandi ngithanda umoya wakho hayi bo ube bengemoya wami ubuzothandani futhi cha kangisho ukuthi akukho okunye bengakuthanda ngithanda ubuwena ngithanda indlela oyiyona indlela odaleke ngayo uyilolu hlobo lowesifazane ongasatholakali kalula ha abi. Nango-ke umlisa, umlisa ngiyacela, ngicela uyeke ukuzama ungayanga amagama akho ngoba kuzofana nokuthi uthela amanzi emhlane wedada. Kanti nalawo manzi-ke ayokwehlela phansi mhlambe ayofike bekudaka phansi lolo daka lolo luyofike lube umthente owakha enye yezindlu zothando kumina nawe. Lalela, ngiyazi mhlambe mina ngisamusha kuwena awukangikholwa nanoma ngikutshena ukuthi ngiyafisa ngelinye lamalanga ngathi ungakhanyisa kula magceke amaphumulo nkosazana kodwa engifisayo nasenzukusaneni ukuthi mina nawe sambisane kule nyatho yothando sambisane siphilelane siphenduke u-Adam no-Eva bona wabona uthando lesiqalo nkosazana enhle njengeyibala lomnqo cha ngikhala ngikhihle imathonsi kuwena ngiyakhala mfana ngiyafisa nje nawuthi nangelinye lamalanga engathi ubungalibona ukuthanda engikuthanda ngalo ngiyafisa ngathi ngingakuvulela isifuba sami hlezi ngalowo mzuzu uyobona ukuthi nginesiqiniseko esingakanani sokuthi lento engiyifisayo nengiyibonayo kuwena ngiyayithola futhi iyofezeka ngelinye lamalanga uma ukuthi wena uyobambisana nami ngiyafisa engathi ngingazazi iy'fiso enginazo ngawe ntokazi yami um ngiyafisa engathi mana uzothanda emngena emlonyeni uSandiso uya asingakanani isikhathi ungibonile ne but it seems like wena wenza ngazuthi kade waqala ungilandelela the way usho ngakhona uthi unezifiso ngami yo iyathusa bafo angifuni uqama cha nkosazana nakhu-ke engifisa ukwazi yebo sisagcina samukela ukuthi uthando vele sisaphimisa amagama angamanga masishilo Kodwa engikufisayo ukukhuluma iqiniso elingemanga kuwena. Ngikutshene nje goma ukuthi ngiyakuthanda mhlambe nangelinye ilanga nawe ngokungithanda. Hlezi amagama ami ayohlunga umunge emabeleni enhlihla udlule ekhasini ngiyofinyelela inhliziyo ngalowo mzuzu mina nawe sewusicacele esokeni. Cha, ukukhwebezana evuthiwe lapha kumina MaMkhize. Unwabi nje oluhamba kancane nanokuba siyafaka manje kusangenxa yale mkhuba unwabi emandulo lagoloza lalibala yebo ukukhwebezana nkosazane nje. Ngiyacela ungikholwe uma ngithi angifuni olubi kuwe. Nginezifiso ezinhle. nezinjongo ezingumpetha ngawo nkosazana um ngizocela ukubaleka cause ekhaya amanzi awangeni sekumnyama nelanga ngase seliyangumshaya indoda impela seliyosithela ezintabeni ngakho-ke ngizocela ukuhamba so ethi ukusukuma ngoba ade ngqine nesihlahla bese ebeka induku yakhe emgodleni maqede aphimise amagama umntana omkhwekazi themba lomkhapheyana Amathunzi ewukela, ufasimbeli lembethe intaba, kuhlwa ubumnyama. Ilanga libabele koninalume. Inkomo kithi ayivalelwe. Shwele. Kwaze kwakude ekhaya kithi ebhula lonyoko. Cha, nkosazane, ngiyazi mhlambe kusenzima vele ukwamukela okwamanje. Ngisacela uphinde ungiphe ithuba futhi. Ngelinye lamalanga mzukwane mina nawe sihlangana. Ngiyokujabulela futhi ithuba. Ntombi, ngiyasihlonipha isinqumo sakho. Enginesiqiniseko ukuthi ngiyokwenza kuyophela inkinobho ngilokhu ngizama ukuvula isifuba sakho ngilokhu ngichofachofoza esandleni-ke entendeni esandla sami ngifumbese isibhamu sohlweza engalithi njani nje lokuthi mhlasimpe uyokwazi ukukwamukela lokho engifisa ukuphimisa kuwena Sweleke wona amaphiko bengizondiza okungenani ngiyohlala emthini ongenhla kwenu inhloso nje ukukubona nsuku zaphuma ntokazi enhle cha ngiyafisa impela sa ukukhala komtshengu ungizwe noma ulala uvuka wena wabona umnyana endlebeni uma usulala engathi amagama ami okutshena ukuthi ngiyakuthanda engafika njalo emadlebeni akho wena wabona umnyana uma usuzolala nkosazana ngiyakuhlonipha kakhulu lokho okushoyo uma uthi usaphuthuma ngasekhaya cha lokho kungitshengisa ukuthi impela uyazazi ukuthi ubani Ngiyathemba-ke ukuthi nangelinye ilanga mina nawe mama siyophinde sibonane futhi ntombi. Namanje izimbali sababaza ubuhle bakho nelanga-ke alisakukhulumi silithi lona wena ukhazimula okudlula lona. Ngiyathokoza nkosazana. Isiyobuye ibonane ma ithuba nje livumile ntombi enhle njengebala elonqina juqa longqa phambili. Impela nsizwa uyazazi ukuthi ubani. Ngiyabona. Eh yikho nje ukuthi ke isikhathi sisekho. Mhlasimpe sokuye sibonane. Mina ke ngihlezi ngikhona la emfundeni bafuna ukukhuluma la. Ngazo lezi zikhathi zantambama. Eh nsizwa amaphumulo. Ukukhala emndeni ngiyakuzwa kodwa ke ngiyafisa uthola umuntu okuthanda nami njengoba bese ngikuchazelile. Le nsizwa amaphumulo siyobuye sibonane uma nje isikhathi sivumile.